Yabona nje Atramel mfowethu, uma usuluyibona leyo nto, ngiyajabula ukuthi seniyayibona lento ukuthi wrong. Lento yokuthuka abaculi i-wrong kakhulu bafethu, angifuni ukunitshela amanga. Yabona nje mina Atramel ngiyingxenye umuntu oke wakunyanya mfethu, mina ngike ngakunyanya ngathi hayi lo mjida ngiyamnyanya, ungenze lutho mfowethu, kodwa nje benginyanywa amavidiyo akho mfowethu ukuthi hayi lo mjida lo ucabanga kanjani, lo mjida lo wayenza so, yabo, because Atramel kunento emele ni-understand mfowethu. Yabona ngoba siyabantu siphila nalo muntu osuke umthuka uwumuntu njengawe and ubuhlungu ubuzwa njengawe, not labaculeni bathukayo namavidiyo nabawabuka bayawabuka. Yabona mina Atramel ngiwudlala wonke umculo wamaskandi, akekho umculo wamaskandi engathi angimdlali, kodwa masiza la ku TikTok kube ngathi ngisesayidini lo mculo oyi-one, kodwa mase kuza la ukuthi ngidlale umaskandi, udlala wonke umaskandi, yabo. So indlela ade nenza ngayo nade niza ngayo, indlela ade wenza ngayo nade uza ngayo Atramel ayikho right, yabo, ayikho nje right bafowethu. Wena Atramel ngeke ngathatha ukuthi uyafika ku-TikTok, futhi ngeke ngakuthola nokuthi ku-TikTok khona uyafika. Umuntu omusha oyizamela ama-likes, oyizamela oyiphushela i-content yakhe, yabo. Ngabona futhi lo mjida le content uyiphusha ngendlela e-wrong because ubusungena personal kubaculi bamaskandi. Bafowethu, if nilandela umaskandi ngeqiniso nawuthanda umaskandi, ulandele njengathi thina umaskandi siwudlala wonke, yabo, siwudlala wonke umaskandi, awukho umaskandi esingadla esingawudlali. Spotify, uku-YouTube, ikuphi nakuphi, siwudlala wonke umaskandi engifuna ukudlala mina, sengikhuluma ngami. Kodwa indlela nenenze ngayo ilade sengibona ukuthi hayi abafowethu, hayi abasenzi kahle and ubungenzi kahle mfowethu, ngifuna ukutshela iqiniso, ubungenzi kahle. Uyabona, I'm happy ukuthi usuyabona manje ukuthi iyiphutha lento yokuthuka umuntu ongaxabene naye. Ibuhlungu futhi lento ukuthi ulwe nomuntu ongaxabene nawe, ulwe futhi nomuntu ongakunakile, uphinde ulwe nomuntu onganendaba nawe. Iyona atram into ade niyenza leyo nina, belilwa belilwa nabaculi bamaskandi abanganendaba nani, abangenankinga futhi nawe, futhi umuntu ongakuzondi, kodwa wena ubumlwisa, umlwisa for nothing. Akasho ukuthi fuse kuwe, akasho ukuthi nxa kuwe, kodwa wena ubumlwisa. Bengibona-ke mfuthi ukuthi nawe mhlawumpe kunabantu abakuphushayo ukuthi yenza leyo nto leyo, kodwa bengisho ukuthi mhlawumpe maybe ngelinye ilanga umfowethu uyobuye ibone leyo nto leyo. Mina athi mina ngizokutshela, yazi into engikhwithithe, into eyenza ukuthi ngiyeke umaskandi indlela nina ade senenza ngayo. Ngabo ukuthi hayi, awuthi ngiyiyeke le nto ngoba isi-personal, nina bese nenza personal and leyo nto leyo mfethu ibingekho right. Ulwa nomuntu ongalwi nawe, uxabene nomuntu ongaxabani nawe, uthuka umuntu ongenendaba nawe, uthuka umuntu ongakwazi nokuthi wena uphila kanjani. Yabona ngathi mina ngizokutshela, ziningi futhi into engizenzayo. Yabona maskandi ngiyavakasha, ebholeni ngiyavakasha, kodwa angikhohlwa into engayizela la eGoli, ngeke futhi ngize ngikhohlwe into engayizela la eGoli. Yiyo bafethu lento enilimazayo, uthola ukuthi ulwa impi engahlangene nawe, ungayili impi engahlangene nawe, futhi ungayilwi impi engenasicoco, because nina benilwa impi engenasicoco and nilwa impi engahlangene nani, yabo. Nibhizi nithuka abaculi, nibabiza ngayo yonke lento enicabangayo, i-wrong leyo nto leyo mfowethu. I'm happy ukuthi uyayibona because bengifisa vele ukuthi one day ke ngihlangane nawe, ngihlale nawe phansi, ngiku-advise, ngikubonise ukuthi hayi ndoda, indlela yokuphila ile nale. Yabona mfethu, obuyise usebenza la usebenza khona mfethu, u-right, u-right mfowethu. Focus la usebenza khona, ufocus kule nto le eyenza ukuthi uphile, uphilele umndeni wakho, uphilele ifamily yakho mfowethu, ney'ngane mhlawumbe futhi unanomfazi. Focus kulabo bantu labo, iyeke lento yamaskandi mfowethu, ngeke izikukhokhele, ayikukhokheli. Nami ingakho ngibona ngihlehle kancane because ayingikhokheli, futhi ekugcineni ayingenzanga, ayingenzeli lutho. Mina umaskandi ngudlala, akekho umculo wamaskandi engathi ngiyamzonda, akekho, akekho futhi umlandeli kwamaskandi engathi ngiyamzonda. Kodwa abafowethu bengibabona abafowethu baphuma esiporweni and bengifisa abafowethu ukuthi ngikhulu, bengizama futhi ngayo yonke indlela ukuthi ngikhulume nabo ukuthi mfo, mfo wakithi, la nala nala ayikhona bekuphiya khona ukuthi i-akhawunti yami ibincane kakhulu ukuthi ubengangilalela, bengishawe i-account, kodwa amazwi ade ngiwabhekisa kibo ngiba-advisor bebewezwa ngoba bekwazi ukungiphendula, kodwa kushawa ukuthi i-akhawunti yami incane, bona ama-akhawunti abo makhulu. Yabona nawe mfowethu, bengifisa mina ukukhuluma nawe, ngifuna ukutshela, bengifisa ngithi hayi mfowethu, iyeke lento oyenzayo because ayikho right, yabo. Yabona Atramel, ngifuna ukutshela something mntama. Wokuthi uma wenza ividiyo mase ucheck ama-comment, wabuka ama-comment futhi ungawathathi kancane, wabuka ukuthi athini, wafunda ukuthi athini. Mina nginayo i-comment yaka angifisela into embi, anginayo. uNkulunkulu wami, angifuni ukutshela manga, angikaze ngayithola i-comment engifisela into embi, ayikho since lokuthi oh since lokhu nje uTikTok ngawuqala, ayikho mina i-comment eyangifisela into embi ukuthi sifise ngathi wena ungehlelwa yilokhu, wena ungehlelwa yilokhu. Anginami nalo comment leyo, yabo, because bengubhalansisa, yabo, because bengeze ukuthi ngiza ngenzondo eqinisa nina bese nenza inzondo. Atramel, wena nje ubusenza inzondo eqinisa, angazi le nzondo ubuyithathaphi, because ubulwa nomuntu ongenankinga nawe, ulwa nabantu abangaxabene nawe, which is wrong, which is wrong, yabo. But manje mawusubona ukuthi asehliseni ukuthuka abaculi, I'm happy if usuyibona loo nto leyo, because yini enimoshile loo nto leyo? Imoshwe yini ukuthi nithuka abaculi? Uthuka umuntu ongaxabene nawe. Mina akekho umculo wamaskandi engingamdlala manje, ngiyakutshela, ngisho noma ungafika endlini, akekho umculo wamaskandi engingenayo i-CD yakhe, akekho umculo wamaskandi ongekho ku-USB. Ingakho uma ukuthi ngiyahamba long distance, ngizomixa zonke iy'ngoma zabaculi bamaskandi ey'khona, ngiyijabulele futhi uma ngiyidlala. But nina anise beningasenzi kahle, beningasenzi kahle. Kodwa mfowethu, ungayithatha le advice yami, and futhi kukuwe futhi ukuthi ungayithathi, but nawe ubuyingxenye yabantu abangasenzi kahle la ku-TikTok. Angifuni ukukutshela manga, ubusuyingxenye yabantu abangasenzi kahle la ku-TikTok, ubusuyingxenye abantu abangasenzi kahle. Angazi mfuthi noma ubufuna ama-likes or ubufuna ama-comment amaningi or ubufuna ama-followers, angazi, kodwa bengifisa ukufinyelela kuwe, ngitshede endoda, iyeke lento lena mfowethu. Angithi ayikho mnandi, cause mina yabona, mawenza ivideo, Ashramel, mawenza ivideo, mina ngiyawafunda ama comment, and baningi abafethu abenza ama video abanama account aphezulu abanjengomgibe. Ngifunda nje ama comment, ngiwafunde, ngibona ukuthi hayi ubafa, akusahambi kahle. If sekunabantu abangaphekwa 20 abakhuluma into eyi-1, okwazi lonto ayisahambi, akusahambi kahle. Kodwa bengifisa ukubabonisa abafowethu, ngoba phela ningabafowethu ekugcineni, nizingane zoma nobaba, singabafowethu ekugcineni, ningabafowethu, yabo. Kumele ukuthi sinibonise bafowethu if ningabafowethu. Kodwa hayi bafowethu, hayi, iyekeni lento lena. Mina i-advice yami engingakubantu bafowethu, if ulandela umuntu omthandayo, landela umuntu omthandayo. If umuntu ongamthandi, phuma umuntu ongamthandi. If kunomuntu unomculo kamaskandi ongawuthandi umculo wakhe, phuma kulo muntu lowo, umculo wakhe awuthandi. Focus kulo muntu othanda umculo wakhe. Yabona mina uma ngiwuthanda wonke nje umaskandi, akekho umuntu ongangitshela ukuthi angiphume kuye, because wonke umculo wamaskandi okhona, odumile, ongadumile, ngiyawuthanda umculo. Yabona njengamanje uma ngakutshela nje ukuthi abantu engibalalelayo futhi nengibazwayo, olimithi, ulimithi, umenzi, umafika izolo, uthandazani, yabo, ibona abantu engibazwayo. Limit number 1, number 2 umenzi. Ngingakutshela nge-top 2 yami ukuthi ulimit nala umenzi, abantu engibazwayo njengamanje engibalalelayo. Laba abanye anginandaba nabo, ah, futhi anginamsebenzi nabo, futhi ayikho into engayiphawula ngabo ngoba angikabezwa. Kodwa abantu engibazwayo ulimit nomenzi okwamanje, nomafika izolo, yabo, ibona abantu engakwazi ukuphawula ngabo lapho. But nina umuntu awumuzwa, usuyaxova, uyakhuluma, uyakhuluma, uyathuka, uthuka umuntu ongenankinga nawe, umuntu ongakwazi, umuntu ongaze kunxaphele, umuntu ongakaze esho ukuthi fuse kuwe, kodwa uyaqhamuka nje la enkundla zokuxhumana uyamthuka, which is wrong, which is wrong mfowethu, yabo, which is wrong. But ke mfowethu, angeke ngize ngingene engqondweni yakho ngithi kholwa lento ushiwo yimi, kodwa if uyayilalela le video futhi uyayithatha into engiyishoyo, iyekeni le nto le bafowethu, iyekeni, i-wrong, iyabheda, yabo, iyabheda. Mina futhi nginikhonzile nonke, akekho umuntu engingamkhonzanga, umlandela nje amasikandi wonke, umfowethu, kunodadewethu, kunabafowethu, kodwa iyekeni lento eniyenzayo ngoba iyabheda. Dankie mfowethu.